Yemavuso yazi ngivakashelwe ngile ntombi yami le yaseDondoni engike ngakutshela ngayo. Ifike ngelesithathu. Hey nedi nginenkinga mani Mavuso, angaza ungicebise ukuthi ngenze njani. Ngoba uyamosha ekudleni mani, uyamosha. Yazi mina ngivuka 5:30 angiyemsebenzini. Yena bese uvuka 5:45. Akavuka 5:45 aphule emaqanda awu6 afry rasheni angifakele ipaloni, lezi zinto azifake zonke eplatini, and lento leyo iyangilimaza manje emalini. Buka nje manje igrocery iphele yonke, uyazi ufike ngelesithathu kodwa nje manje ifridge seyacaca sekuyaphela ukudla. Manje nini ngithi ngizama ukuthi ngikhulume naye ukuthi hayi man angaphuli macanda awu6, so ngithi hayi angimtshele indirect yabona ukuthi angenze njani. Ngithi hayi baby, ungavuki ngo 5:45 ukungenzela ibreakfast yabona, ubovuka nje ngo6 ushaye nje icanda eli1 noma amacanda awu2 nizoba right. Hey uthathele ekudeni man, uthi hayi akunankinga mina nokuvuka, akunankinga mina nokuvuka, ngiright ngalo 5:45, kodwa ngiyabona ngathi vele ngikwenza ube late uma ngivuka 5:45, sengizabe uvuka kanye nawe 5:30.